Sisi. Oh, kodwa Nkosi yami unjani? Awu, angikaze ngijabule kanjena. Umakhelwane wami ngimise nje kanye enkonzweni usephakamisa isandla ukhetha inkosi. Hawu, hayi ngangijabula kabi. Ehhe. Oh, ubuthi ubuza ukuthi uqhubeke yini nokusebenzisa i-pink water. Ah, umntanami ubuza endaweni elight khona nalapha enkonzweni ngiyabasiza nje abaganile abanjengawe he. Hayi ngiyabasiza mntanami. Lalela ke. Uyabona manje njengoba usukhetha uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, awukuzama i-lead water. I-lead water. Phela ngithi ngizama ukufana nani nina ama-2K, anisho phela nina ukuthi water. Anisho nithi water. Hayi zama i-lead water. Ehe mntanami, yona hayi awufaki lutho. Uthi nje uma uzogeza ufafaza igazi likaJesu. Uthi uma uzophuma uye emsebenzini ufafaza igazi likaJesu. Uthi uma ubeka izandla kubantwana bakho ubabiyele ngegazi likaJesu. Aha, lead water. Oh, lead water. Ah, ilona esiphila ngayo mntanami. Njengoba usibona nje akho umuntu obethelayo, sibethela ngalo. Aha. Ehe siya ehe nawu wa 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 sacrifice, wa sacrifice. Manje ke thina siphila ngalo ke. Awu ngiyabonga sithandwa sami. Lead water. Ngiyakuhlekisa lokho. Bye bye. Bye bye.